awukhulele manje efakile naka umthetho nyawo ngaqala emuva umusini ingoma lisuka lomkona ndoda insizwa Hayi musukaka kunyawo baba awusawazi umthetho wengoma musukaka baba qhumisa akho insizwa hey insizwa David come on insizwa David insizwa Asam. Waphi umntana ingane kunokuyingcenge kahle nakho ifo njalo akumuntu Thembisa baba Thembisa Shilo Ukuzwa Thembisa Princesa Shut up! Kulum! Nyakazisoka. Hayi, nyakazisikhaleni. Fanele nyakazi into phambili phela sibuka mina. Hayi wayifaka ingoma eqaleni. Hayi wena manje. Susuko, sesikaleni lo. Athi uDev. Shilo. Uyakhona. Angikuzwa la emlonyeni ukuthi uthethe. Abemthethisana madoda. Angizwa nthethisana. Kanti nathi uyonakala ngoba phela kuyonakala. Ngicela ukushaya phansi lapha. Ningashayi phansi lo ndaba. Awuthi mama. Lethi. Khulumeni mntana. Khulum. Yakas.
Amanda! Hey,